Asibingele babukeli Black Live TV gama noNhlanhla Miss Mamelo waZondi intokazi yakhona eMlazi Nkosi yami uzothi omunye hayibo wathi waseMlazi kanti wazalelaphi akepha amakhaya akho yebo ngingowakhona eMlazi bakithi khulela khona nje intokazi eyilokishi ngiyadlala anyway ke babukeli bethu abasemakhaya silana ke kuyona uhlelo lethu omnandi kakhulu sithi izigameko zempilo ningamanje sinayo ubhuti wethu ozivakashelile khona la sizozwa ukuthi sona siphi isigameko ahlangabezana uyazi usuku nosuku sihlezi linezalo sibabaza each and every day ngiyazi ukuthi nginithanda kanjani kodwa lapha emakhaya bakithi niyazi ngithanda kanjani babukeli bami anenze into right please to make sure ukuthi you subscribe on our YouTube channel khona la ku Black Live TV nanokuthi you follow us on all social media platforms nanokuthi futhi nani niyakhona ukusibhalela ama-emails we-Black Live TV uma ufisa nawe ukuletha izigameko zakho noma ufisa ukuletha iy'mpihlo zakho noma ufisa nje ukuletha noma isiphi story ofisa ukuthi ushare nathi khona la kwi-Black Live TV ziningi zona-ke iy'nhlelo esisuke sinazo for wena khona la kulona-ke lolu hlelo lethu but right Yaphila njani? siyaphila Hayi nathi sikhona. udabu kaphi but Ngiqhamuka le Endwedwe. Endwedwe Yebo Endwedwe. oh Ndwedwe Verulam Cha ngale ngakogamini awuyingala Verulam. Into enkulu angithi. oh phela ya ngiye ngizwe ngoNdwedwe kanje okay ya isigameko sakhe sona siprofessor usilungisele sona namhlanje Wayiphatha indaba sesiwami. Hayi ngazi ngingaqala ngiphi kodwa ke eqale kufanele ngiqale kona. ukumuza umshunqisi wathi uzoyiqala eqaleni asiqale eqaleni Kunontombazane la. hey Mantombazane. the girls dibafati Hayi bagila. Ntombazane lo ngamthola nje sahlangana naye mangifika eThekwini. Mangifika eThekwini ngibona intombi enhle nje. Ethembekile ngithi hayi intombazane bese ngikhuluma nayo ke sizwaneke nentombazane nje sinikezana izinamba phindele endlini sixoxe nje kube kahle kube right kubizwe kufika ekuthenini ke mina naye ke siyathandana mase sithandene ke nentombazane ke siqhube nje isikhathi ngaleso sikhathi ngisebenza kahle ke vele ke angisokolile nangemali ke vele ngisebenza kahle nje ngiyahola each and every month hayi qhubeke isikhathi ke sithandana nje kube kuhle kube ukuthi siyathandana nje kumnandi gcine ke intombazane ke sesidonsile ke isikhathi ke sijani impela nje gcine ngimbuza ke ngabazali bakhe gcine ukuthi ke uyangixoxela ke ngabazali bakhe uthi hayi abazali akasenabo engenabo abazali nje ekhaya uhlala nobhuti wakhe nabo odadewabo hayi kubuthi siyaqhubeka ke isikhathi siyathandana kumnandi uthandweni lethu siyakhiphana nje yonke into iyenzeka nje ku right angisolutho futhi yonke into right ngiyamthanda futhi kakhulu naye futhi uyangithanda kakhulu ayikho into engiyibona irong lapho hayi kuhambe ke isikhathi ke hayi ke sidate ke iminyaka ithema emithathu iminyaka obese ke ethi cha kumele ngiyovela kubo utshela uyena ngitshelwa uye right wena kukho kuwena ukuthi kumele ngiyovela akasuki kumina ukuthi kumele ngiyovela kubo bese ethi hayi kumele ngiyovela kubo hayi leyo ngiyizindela ke indaba nikipitile yini noma singagibhitile ngangisho isigibhitile kodwa uyafika endlini yami afika insukwana nje uyafika endlini yami ahlala lezo insuku amehlele isonto noma inyanga ngaleso sikhathi aphinde ahambe futhi hayi libele kanjalo kathi ke angihambe ngiyovela kubo ngoba lento esiyenzayo uyibona yena irong hayi ngilo ngizindela kuyovela kubo ngithi hayi asilinde isikhashana kancane ngizoya kovela kubo kwamanje ngisaqongelela ubeka imali ukuthi ngikwazi phela ukuthi mangifika kubo ngoba nama ngifuna mangilobola ngilobole nje unyaka eminingi ngifuna ukulobola mangilobola ngilobole nje impela cha ngiyalobola impela nje ngiqede ngishade ngithatha into yami ize ngakumina nayo yazi ke indoda komZulu ke mina ke vele ngifuna into izishesha izinto vele so ke hayi qhubeka iminyaka
phela ngingena onyakeni ka4 siyathandana ku-right yonke into i-right kumnandi uthandweni lethu angiboni lutho angisoli lutho futhi mina ngaye and vele futhi noma ngithiwa ngihleli nabangani bami la ngihleli khona maye efona nje ethi uyangidinga ngaleso sikhathi ngiyasuka ngiyekuyena ngoba cha ngizomshini ngaye indlela engangimthanda ngayo ngangizwa umshini wangempela nje futhi ngangimthanda lokhu kwangempela ayike qhubeke isikhathi ke sewunyakeni ka4 lento le bilahamba masixoxa nje hamba babo uyayivuse nje kuthi hayi bo manje sithanda sami uvelane nekhaya nginaye ngizokhuluma nomalume ya sewunyakeni ka5 nje uphakathi nje hayi aphinda ayivuse le ndaba bese ngigcine ngithi hayi kulungile ke sizolihlela usuku ngihambe ngiye kini ngiyovela kanti angibuzanga elangeni eish hayi ke sihlele usuku kwenziwa amalungiselelo ngikhulumeke nomalume ngikhulume nanomndeni ngibatshele nabazali ukuthi okay kunentokazi engiyibonile kanje yasendaweni ethile so manje sengicabanga ukuthi ke ngoba neminyaka nayo ngiyabona nami iminyaka iyahamba futhi vele umuntu sengiyamazi sengiyamethemba vele na kumina ukuthi hayi cha lo muntu ngeke azangenzele phansi hayi ke obese ke sihlele kusuku ke ngibakhipha abakhongi mangibakhipha abakhongi ngibakhiphe ke asinike ama directions akubo hayi ke sihambe ke sifike ke lapha ke sificele umuntu athe ubhuti wakhe ke kuhlalwe phansi ke kulotsholwe kuqedwe ke amalobolo ke sibuye yonke into ibe right hayi ke mina ke sengifuna ingane phela manje ingane angikwazi kulobola umuntu siloke sihleli naye for 5 years asinangane ke gcina kusuku nezingane ngiyayifuna kumele ngikhulise umndeni ngingandisa umndeni kuhamba isikhathi ke izingane luthi izingane kuthe inyaka nje ka7 ngigcine ngithi ngihleli nje endlini ngangisendlini yakhe ke mangifika endlini yakhe ke mangithi nje ngihleli esaphumele ke esaye ngale bathroom mangithi ngihleli nje ngivule edraweni mangivule edraweni khona amaphilisi akhona ila okuhlela shoot sonke lesikhathi lo muntu lento ngithi mina ngifuna izingane sengimlobolile yena kanti sonke lesikhathi uyahlela wena wazi namaphilisi okuhlela noma ngingawazi kodwa phela kusalayo ngambuza ukuthi lamaphilisi awani okay wagcina egonyula ukuthi cha amaphilisi lawa amaphilisi okuhlela lawa ube sonke lesikhathi ubekade ehlela agcine livumeleke iqiniso bese hayi ke kulungile ke ayikho inkinga kuthe ngelanga nje sihlalele nje kumnandi ngihleli nje ngifonele umunye usisi nje awusawubona bhuti ya unjani hayi ngithi ngiyaphila usisi lona ke abese yangichazela ukuthi hayi mina ngusibani okasibani ngusisi kasibani usisi wale ntombazane le ebengiditha nayo bese yangitshela cha bhuti wami kunento engidlayo ngaphakathi and yangihle ngiyabona ukuthi ngathi aba wrong ngoba ngiyakubona ukuthi umuntu oyikholelwayo esontelayo nenhliziyo enhle futhi and uyamthanda udadewethu kodwa manje futhi angifuni izinto zihambe ngendlela errong igcine kusuku noma kuhambe nesikhathi balento yovuka ingasavukeli yena mhlawumbe sivukela abanye abantu abasele hayi ke akulalandeka usisi wabantu hayi uyakhumbula usunguzwana uzocela usisi wami ngina ngiyakhumbula abese yacha wena awucelanga kubantu basekhaya hawu ngimangala ke nami njengoba nawe umangala nje ngamangala nami ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ngithi ngiyocela ngingaceli kubani bakubo kwentombazane engithandana nayo hayi ke bese yasho ukuthi hayi abantu bacela kubona ubhuti lo ekwathiwa owathi intombazane lo ubhuti wakhe kwakuyisoka lakhe hawu hayi angisazile kwakuyisoka lakhe kahle la yonke sonke lesikhathi nakudlalwa wena nje sonke lesikhathi and usisi lo benalo bhuti banazi izingane zimbili ingane abanazo ayi ithi ayike siswami nofuna ubufakazi balento okhuluma ngawo phela manje lento ngitshela wena manje ngathi impicwa badala phela vele ngeke ngithembe ngoba ngiyamthanda lo muntu and ngiyamthanda futhi ngalendlela ukuthi ngifisa nje manje ukumshada ngempela
angizwa machine futhi ngaye. Hayi-ke qhubeka isikhathi-ke akulandeke untombazane lokuthi hhayi wacela endodeni yakhe osidadewabo laba abekuthiwa udadewabo kwakwabangani bakhe. Hawu. Hayi. Angiqondi ukuhleka kodwa nje ya kwabangani bakhe nje wena kwakudlalwa ngawe nje sonke lesikhathi. Sengiyambuza-ke untombazane hawu ntombazane indaba engaka uyithatha athi cha izwa ngami indaba ngiyazi yonke into emzukwane ihlelwa ngangikhona nankathi futhi mhlawumbe uzongikhumbula ukuthi ngangikhona mhlawumbe wangibona. Hayi bese senje isithombe siningi ukuthi hayi wekhona ngempela. Sisi wami indaba ungitshele yonke lento le. Manje emva kweminyaka emingaka lento siyenzekile. Esethi nayi-ke cha ngikutshela ngoba nginendaba nawe futhi ngiyabona ukuthi uzodlala umuntu nje wesifazane ongenandaba nawe ongakuthandi-ke futhi. So ngibona ukuthi okungenani le ndaba ngiyiveze manje kusekahle. Ibambezela ngempilo. Ngoba phela manje iyakubambezela impilo ngabe mhlawumbe ukude nempilo. Usisi wami nje wadlala ngawe wakulobolisa kubantu okuyindoda yakhe nabangani bakhe. Ya. Hey bese-ke ngaleso sikhathi-ke hayi ngimbuze-ke bese eqeda ukuvala ifoni ngimbuze untombazane hawu mfethu awusho umzukwane kuyocelwa ngacelaphi phela uyathi wena abazali awunabo wangathuthusa kubhuti wakho. Nalo bhuti makucelwa nje ngabe usibari nje impela nje usibari impela nje usisi ngempela ngilobolile impela nje ukuthi ngidlalile ngilobolile nje bafuna imali yangempela nje. Hayi imali encane. Phela bazokhathelana ngithi oJomo. Bafuna imali nje yangempela hayi imali encane phela manje. Sengusibari impela nje uqavile sibari yabo nje. Nako dadewabo laba abangani bakhe sengusibari awusibari uyaphela sibari that yabo nje kunjalo nje. Hey bese ngiyambuza aphike-ke untombazane-ke ukuthi hayi mina akunjeya ngangave ngiyenze leyo nto uzwe ngobani uyithatha leyo nto bese naye mhlawumbe usisi lona akaveze ubufakazi balento akhuluma ngayo. Abese eyangisendela-ke isithombe sabhuti-ke naye udadewethu lo engisena naye bandawonye bakhiphana mina ngala ngisilima ngalana mina kanti umuntu uyazi ngaleni ukuthi yena unesoka futhi unengane futhi ezimbili nomuntu amthandayo mina ngala kumele ngilobole ngilobolela enye indoda. Cabanga nje yonke leyo nto leyo sesami ukuthi ngamane ngithi hayi ngifile ebuhlungu nje ngibe buhlungu ngempela ngithi ayibona nje manje indaba yakho uphi usisi manje? Angimazi ukuthi washona phi angingave ngihlangane ngisho naye emva kwalesigameko angimazi ukuthi washona phi ngoba emva kwalokho nje ngabane ngathi hayi mhlambe bekudala ukuthi kwenzeke ngalendlela vele. uNkulunkulu mhlambe bevele ehle kumele ngiqale mhlambe indlela yokungikhulisa uNkulunkulu ayabona kumele ngikhule ngayo. Ya uma ngiqala ngishada noma ngingene ngishadelwa. Mhlambe kufanele ngiqale la. Yabona hayi mhlambe vele emva lokho kangiphindanga ngathemba umuntu wesifazane mhlambe khona umuntu wesifazane obuye ngimethembe futhi. So nje wena emva kwaloyo muntu wesilisa awuphindanga wacabanga umshado. Awuphindanga wacabanga umjolo umshado ayikude kakhulu umjolo nje. Umjolo sesiwami umjolo iscam bantu besifazana umjolo ngithi izokuhera. Barakuhera ngempela. Hayi. So nje uwedwa manje. Noma ngeke ngisho ukuthi ngedwa ngiyazama kodwa manje uyabona nalomuntu engithi ngizama naye kube kuvuke nalento mekwa wenza iphutha elincane nje. Ngiyasho ukuthi angave ngisithone isikhathi sokuthi nje yonke lento ngiyidlulise emqondweni. Ngathi ngibone ngathi ngashesha kakhulu nje ukuthi ngimane ngene. Ngangithi ngizama ukuthi ngisambe ngizopholela phakathi ngikuyena ngathi hayi manje ngiyabona ukuthi hayi nayo iyamlimaza umntana umuntu enginaye leyo nto ukuthi manje ukuthi manje uzophola ngami amanxeba. Wamanje mekwenza iphutha elincane nje liphindwe libe likhulu nawe uyefana noba. Hawu suyamcomparison manje ngiyabona yonke leyo nto le. Sekufuthi bona ngimqhathanisi manje neshuthi nonke niyayifanela nje. So awukazi ucabanga mhlambe to get i-counseling. Into ekanjalo ukuthi nazo ibuye ibiza. Manje mawungenayo imali eyanele ekutheni wenza izinto ezikanjalo kuba inkinga kodwa kuye kube ngcono ukukhuluma nje kanje ingakho ngiyila ekhaya ukuthi nje
ka Black Life ukuthi nje kwenda mhlambe kuzoba ngcono mase ngikuthulile lo mthwalo ukuthi cha ngikhulume ngayo le ndaba ukuthi ngeke ngehlelwa indaba engaka nje. Bathini ke abakhongi ekhaya? Bakhongi ekhaya. Abakhongi phela ngazama ukukhuluma le ndaba ekhaya nabakhongi ukuthi hayi manje sengehlele isigameko esikanjena. Abazali bathi hayi akuzakulandwe inkomo yonke leyo nto inkomo esazeyikhokhiwe. Bring back. Kamanye ke efana phela untombazane phela seyazi ubanjiwe. Ucingo oviyasa uzolivala. Uzobaleka phela kusho ukuthi nemali vele ibhuntshile kanjalo vele. Kusho ukuthi nje wena kahle kahle waskenywa umuntu nendoda. But into engixakayo isibindi esingaka nani ngayisebenzisa ngithi protection nalomuntu. Sasingayisebenzisa protection. Yena wayivikela ngokuthi nje adla amaphilisi. Wayedla yonke lento preventa nje edla amaphilisi lawo phela uthi angakakhulela. So if ang understand kusho ukuthi uma kuyimpilo abayiphilayo ukuthi sophila ngokuskema abantu kanje phela kudleka yena umuntu wesifazane. Ulela kanjani umuntu ongamthandi ufuna ulivele nje wena setshenziswayo wena uma umuntu wakho wena uzoba umkhongi nje kuphela njobe sezoba umkhongi. Bantu besifazane banamhlanje siswami bangenza noma yini eyenelisa iphakethe labo. Sengiyibonile bangenza noma yini kuseni banele ephaketheni bona. Makugcwele ephaketheni nje kubona abanandaba nenhliziyo yomunye umuntu utheni ucabangani utheni uhethe kangakanani noma uhlukumeze kangakanani kubona makugcwele iphakethe nje kuphela. Lokho kokunye ke abanandaba nakho ukuthi kuhamba kanjani. Kodwa ke wena wagcina babonile abazali wegcina uzwile ukuthi bakhona bona. Laba yithi bona uma sengilandelela ke phela indaba abazali bakhona. Kodwa ukuthi kushuthi intombazane iyahamba ekhaya shuthi isencane nje kwawumuntu nje ophila nje yedwana nje wabadela abazali ngaleso sikhathi waba ukuthi ufuna ukuyiphila impilo yakhe nje. Nakho esethola le scam samuntu wakhe. Nakho ke setholana nami ke futhi ke sethola nalomuntu ke futhi athandana naye ke nami useyangithola mayethola mina uzabona mina cha imina umuntu engakwazi ukuthi adlale ngaye. Ngadlaleka ke nami. Uqajulana noba uthu kodwa wena wawuwena odlala ngaye. Okungenzeka mhlawumbe futhi wajula nawe kuqala kunalo muntu. Angeke ngazi futhi nalapho ngenzeka ngeke ngize ngazi. Njengoba phela isikhathi bese nisijolile bese side kakhulu. Bese sidonsile impela nje mase ngimangibala 7 years iminyaka eminingi kakhulu le. Eminingi. Futhi ube nje manje ngabe sikhuluma nje ngabe mhlambe izintathu noma ezimbili. Ngabe sikhuluma wasuba neshow engaka kanti wena. Hayi cha phela. Uyazenza yini ingane? Indoda yomzulu. Indoda yomzulu. So nje uyayithemba ukuthi hayi angangeke. Ungayikhiqiza ingane. Lutho So ingakho fanele uphinde manje uzame ube nomunye umuntu. Kunzima kodwa kusho kusafanele ngimethembe kuqala. Akwazise kubo. Mhlambe samele bangazi nabazali ngibazi nabo. Nokuthi ngithola i-background inkinga yami into engisho ukuthi ne-background check ngave ngize ngiyenze kahle ukuthi lo muntu ubani kahle kahle usukaphi lento ayikhuluma ukuthi ana abazali uyiqiniso kangakanani. Nanokuthi umuntu umusamthanda uvaleka amehlo. Ukhola lokho akutshela kona. Ugcina ungayibona ezinye izinto. Lokho akudayisela kona ikona okukholwayo. Asike sengiyohamba manje ngiyobheka kubo ukuthi ikubo ngampela ngiyobheqebula ingakho kuthiwa love is blind. Hayi lona mina. Uvaleka uvala impela amehlo uthanda ngoba caca ukuthi uyisakaza indongweni. Nami ngangayitshela impela cha nje kuyoke kwenzeka into kanje empilweni yami. Into bengihlala ngiyibonela yona mhlawumbe mangibuka ama TV kanje ukuthi wagileka ke nangokuthi nami ngangathi mhlawumbe kuyoke kufike kumina. Ungayitshela ukuthi kwenzeke ngempela nje ngithi hayi cha nakho kuyenzeka ke manje kumina. Uyabona ukuthi nawe bukuthi umuhleli uthi hayi lo muntu unamanga musibuye ekhaya njengamanje mhlawumbe nomunye uthi hayi banamanga lapha ngoba kaze abe kule situation le. I understand up until now uzungene kule situation then must you believe ukuthi hey yenzekile ngempela lento le ikhona. So uthe usuhilile usumyekelile awufisa uphindela kuyena. Hayi noma kuthiwa ushathi usemuhle kangakanani hayi angiboni ngeke ntombazana ayikeke. Awusayidingi. Hayi awusayidingi wonke amantombazana uma yena. Yena kakhulukazi. Mhlawumbe manje ngisengawadinga kodwa kwamanje ake ngibe lo enginaye naye mhlawumbe usangaphinde enza noma ukuthemba nje okuyamane kwaphela kimi ukuthi manje ngithemba umuntu esifazane ngimethembe nje. Kodwa uyabona ukuthi siyayifela uyabona ukuthi abanye abantu bayakwazi ukufela izono zabantu abangazazi. What if this is the right one? But ngoba wena manje usana le yanto le yalo umuntu wakhela. Manje ngeke ngisakwazi ukubona.
kingile ngeke ngisasho ukubona right manje phela manje tesisi kuyenzeka and mangibala iminyaka yenzeke iminyaka esayihlala naye 7 vele years ubona ukuthi lo ufika esushayile manje. nje cha lo shuthi lo ufika manje naye uzophinda futhi naye angibuyisele emuva nempilo. So yipi advice ungayinikeza umbukeli lapha ekhaya? Mhlawumbe into engingayinika umbukeli ekhaya ukuthi nje mangabe ethanda akathande kodwa angathandi ngenhliziyo yakhe yonke ngoba akushi isikhala sokuphoxeka ngoba kile ilanga kuyokwenzeka aphoxeke abantu besifazane bemanje abasethembakele sebephilela iphakethe kuphela. Iyo into sebeyiphilela leyo mhlawumbe mangabe ethanda nje umuntu wesilisa mhlawumbe ngathi cha ngiyakuthanda kodwa kube ukuthi akwazi futhi ukuxhumana nabantu abamaziyo usisi ngokweqiniso mhlawumbe athole iqiniso lonke before ayovela angamane asuke nje athi hayi wena ususinyathelweni esikhulu sengiyovela ngona ke eforce oyenza cha hamba ovela phela baby thatha hamba ovela sengihlala inyeme akusuke kuwena ukuvela ngapha cha nami ke sengiyafisa manje ukuvela ngiyabona ukuthi izinto eyazenzayo zizokwazi ukuthi cha siphilisane iminyaka eminingi size siphelelane ndawonye nje. Kodwa wambonga usisi wakuthiphisa because you also need to thank ubaba uNkulunkulu. Cha ngambonga Nkosi yami sisuka wangithiphisa cha ngiyabonga Nkosi yami kakhulu ukuthi ungibukwa le ntombazana shothi yakho cha inonembeza ngikhipha ogibeni yangikhipha nje ugibeni bengivele ngihengeke kulona nje ngibona cha la ngingaboni lutho mina ngoba ngivalwe uthando lungivalile nje ngiyamthanda futhi yabona cha nje ngingenza noma yini cishe ngingakhipha kushiya ikhadi lase bank bengihlale kuyena uyalazi-ke ikhadi lase bank masihlala nephini konke nje kuhlala kuyena nje konke sekufeziwe eish but ke I'm so happy ukuthi naye manje uyasho ukuthi hayi cha umuntu wesifazane kwamanje awumdingi noma ekhona but uyasaba but ngithi mina heal and move on, give yourself a chance then ubone then move on nempilo yakho. Mekuthi awukakabi ready to move on, mina ngingathi advice engakupha yona mdedele lo muntu wesifazane ungakabi naye show rather than ukuza nesilonda kumuntu ongakazi akona. Our problem sabantu esiba nayo kakhulu ukuthi sike silimazwe abanye abantu, ungafuni ukuphola, ungafuni ukuyekela inhliziyo iphole, you understand. Umase wenza into ngoba nakho uthi ufuna ukubasela lo muntu lo okulimazile kanti hayi ngoba usucika yena usuke usuyilimaza wena, you understand, ngoba uyanesilonda kulo muntu lo. So I think you need to allow yourself ukuthi nje let me heal, ngiyithole kabusha, uyinikeza isikhathi even if bangathi abantu ayibo wena usajoli nanani usuwile nani hayi ngoba uwile when uyazi ukuthi ufunani, unlike umuntu ongazazi ukuthi ufunani ozophilela ukuthi ayogcika omunye umuntu ngomunye umuntu ongamenzanga lutho, ngoba mwenze njalo ungahilanga uhamba nesilonda again lo muntu ozomthola phambili wena uzobusulimaza yena ngecala lenziwe umunye umuntu. Uthola ukuthi kanti bese ulethelwe ilight noma imbali enhle kodwa wena ngoba uze nesilonda awusakwazi ukwamukela leyo nto leyo. So angithi awusaphendule kumthandazo wakho, kumele sidlule ezinkingeni ukuze senze njani, sithole ukuphila nokukhanya, you understand. So mhlambe bulingwa it was a test, then nangu mhlambe a right person, ingalinganisa ngisho ukuthi she is a right, but ngisho ukuthi if you're not ready you need to heal mase uyaqhubeka nempilo yakho. Okay, ngiyakuzwa kusisebonke. Sibonge kakhulu mbukeli ukhona lapha ekhaya Black Live TV, kanti-ke bekuyona-ke nje isigameko sethu sanamhlanje esosuku sesithi nje goodbye to you till we meet again. Uyazi Miss Mamelo always bafethu ngothando luka love.